I-faith, sizokhuluma ngesiqenyana ke lesi. Ngiyacabanga ukuthi ngeke sikhulumisana nabanye abazalwane noma nabanye abefundisi uma sizocacisa indaba ye-faith eyiseBhayibhelini, ngoba kunomahluko phakathi kwe-hope and the faith. So sizobuka lokho ke meme namhlanje. Sizohlabela semapaleni ukungedala. Ayi, asingabe sisachitha isikhathi, mfundisi, ngenxa yesikhathi. I mean, last week I remember ukuthi impela isikhathi sasishaya, kodwa isifundo was so profound. Ngithanda ukubonga kakhulu i-response yabazalwane bengifonela, besho izinto ey'ningi ku-Facebook inbox, WhatsApp, even abantu nje bathi yey, isifundo sa-Sunday was very informative. Information khona nje, omunye wabasakazi esisebenza naye la wathi information was so amazing. Wathi kube yena wayenayo le information long time ago, ngabe uyakholwa. Okay ma'am, siyabonga kakhulu. Ayikhale, kwasho ungesu ayikhale. Okay ma'am, inye into ebaluleke kakhulu, angithi wakhumbula last time masikhuluma esichaza indaba eSamaria, siqale kwaAbraham. Namhlanje sikhuluma ngefaith, ngifuna siqale futhi kuye Abraham. Okay. Yeah. Khululeka, ngizohamba nawe uma uqale lapho lapho kuqala khona zonke izinto. Nje nemindeni iqala lapho, izizwe konke, iy'limi ziqala lapho. So konke nanamhlanje ngoba sikhuluma ngefaith, asiyilande lapho. Ngoba na mem ufunda kahle yabo, ngizosondeza nali iBhayibheli eduze kwakho. Ngeke sifocus kakhulu kubhalwe phansi ngoba kuya disturb. Mhlawumbe siqale kuphi? Siqale ku Genesis chapter 15. Sifunda from verse number 1 to 6. Verse number 1 to 6. Yeah, Genesis 15. Genesis 15. Mina ngafunda esisontweni ukuthi uma ufunda iBhayibheli yasukuma ngathi, do I have to stand up? Hayi, khohlwa isonto. Okay, let's read ke bazalwane, Genesis chapter 15 from verse 1 to 6. Isivumelwano sikaJehova noAbraham. Inkosi yami. Emva kwalokho kwafika izwi likaJehova kuAbraham ngombono lithi, ungesabe Abraham, ngiyisihlangu sakho, umvuzo wakho uyakuba mkhulu kakhulu. Kepha uAbraham wathi kuJehova, uyakungiphani na, ngihamba ngingenamntwana, indlalifa yendlu yami ingu-Eliyazeri waseDamaseko. UAbraham wathi futhi, bheka, awunginikanga nzalo, bheka, inceku yendlu yami iyakuba yindlalifa yami. Bheka, izwi kaJehova leza kuye lathi, lona akayikudla ifa lakho, kepha okuya kuphuma ezibilini zakho kuyakudla ifa lakho. Wamphumisela ngaphandle, wathi, bheka ngasezulwini, ubala izinkanyezi uma ungazibala. Wathi kuye, kungaba kanjani, kuyakuba kanjalo inzalo yakho. Verse 6, wakholwa nguJehova, wambalela lokho kwaba ngokulunga. Okay. Asiwafunda bemabili ma'am ukuze sikwazi ukwachaza. Awufunde Romans chapter 10. Sifunda verse number 17. Senzela ukuthi lento esihlanganisa. Angithi usavula ma'am, ukhumbula lithi kwavela izwi likaJehova ngombono kuAbraham. Ebudaleni bakhe lakhuluma naye lithi uzoba nengane ngisho. Okay, bayachazelana ivumelwano zonke and the stuff. Verse number 6, sebavumelene uAbraham noNkulunkulu, lithi uAbraham wakukholwa lokho. I-definition yalokhu kukholwa kwaAbraham lichaza ukuthi automatically uAbraham waba nayo ingane angakabi nayo physically, ngoba kusho uNkulunkulu. Okay, ngicela sizoyikhuluma lento Verse 10 17. Yebo. There's Romans chapter 10 verse 17, uthi ke ngalokho ke ukukholwa kuvela ngokuzwa, ukuzwa kuvela ngezwi likaKristu. Manaka asilungise something la, soqhubeka sokhuluma. Shoda amagama, mawukholwa ungezwanga sikhona ukukholwa. Sokuqala kumele uzwe lo leyo nto. Uthi ungakabi nayo leyo nto leyo ukholelwa kuyona ngoba uzwile bese uyakholwa. Okay, sochaza khululeka. Mhlawumbe sifunde lokugcina yabo. Ngoba akithi Romans uthi ukukholwa kuvela ngokuzwa. Izwi kabani uqala uqedela? Izwi likaKristu. LikaKristu. Hayi wonke amazwi. Okay, mhlawumbe sifunde uHebrew chapter 10 verse number 23, sesizoma lapho ke bese sichaza le ndaba yokukholwa, ngoba lokho lokusemabandleni la sikhonza kuwona akusikhona oseBhayibhelini, akusikho. So kunala kufika kugejela gejana khona, ngoba uma sikhuluma ngokukholwa kusebhayibhelini naloku kukholwa lokhu esinamo abandleni akusikho. 10:23. Hebrews chapter 10 uverse 23 uthi masibambisise isivumo sethemba lethu singaxeki, ngokuba ukholekile lowo owethembisayo. Okay. Mama, masichaze kancane kafishane nje lento le, bese siya ngiyazi ukuthi mina nawe masilazi yakhala. Okay, iBhayibheli asifunde khona kuGenesis chapter 15, sizwa sithola uNkulunkulu ekhuluma noAbraham, ne? Kahle. Ehe, zakhala manje. Moya. Moleke. Okay. uNkulunkulu ukhuluma noAbraham, mna ndithi iBhayibheli, mafunda iBhayibheli ithi uSara wayena 65, shothi salukazi leso. uAbraham na 75, ne? Ikhehla lelo. uNkulunkulu ukhuluma nabo ukuthi bazoba nengane. Uma zoba nengane at the age of It was too 65. late already. Kakhulu isalukazi. Kusekuncane lokho ukuthi bazoba nengane. Bana uSara una 65, uAbraham una 75, so babeshana ngo 10 years. Years Yes. After leso sethembiso ukuthi bazoba nengane, mhlawumbe ithemba bebene nalo. Okubuhlungu kakhulu ukuthi after se uNkulunkulu abathembisile, balinda another 25 years bangakayitholi ingane. Shothi ngamanye amagama at the age of 89 uSara yila soqhamuka khona ingilosi izobakhumbuza isethembiso asikhuluma uNkulunkulu iminyakeni eminingi eyadlula. Yila qhamuka khona ingilosi ithi ngalesi sikhathi ngonyaka ozayo uzoba nengane, la zahleka khona uSara. Nomhlolo. Ngehlela. Nomhlolo usekhumbula usebuka iminyaka, amagama wayesene 89 uSara uma singilosi sibuya kwesibili ukuthi ngalesi sikhathi ngonyaka uzayo uzoba nengane. Now uma sebathola ingane, uSara uthola ingane una 90, uAbraham una 100, bese babadala kakhulu. Ngiyacabanga kusho iBhayibheli, ma'am, ukuthi ngiyacabanga at the age of 89 uSara seyizwela ukuthi lento angazi noma behalela ubanana noma behalela ufish, angazi, kodwa kukhona lokho nithini nibanako uma kubanjalo. Okay, angazi behalela, wahamba weklinikhi wayocheck. Ngiyacabanga mhlawumbe wafika wafolela nini amantombazane athi ayocheck, bathi gogo, abantu boshukela nama high blood bangapha, wathi angizange ushukela la, khona into engizwa esiswini sami. Nali ipoint, man. Uverse 15, uNkulunkulu ukhuluma noAbraham. Now umahluko nawo kumele uunderstand, umahluko ukuthi akuso Abraham owathi angeke ngife ngakabi nangane. That is the different. Akuso Abraham osukuma memezela athi mina ngeke ngife ingane ngabe. Nelithi iBhayibheli kwasho uNkulunkulu ekhuluma noAbraham ukuthi wena awuyikufa ingane ungabi nayo. Lithi iBhayibheli maqhubeka lithi uNkulunkulu wakhiphela uAbraham ngaphandle, wambonisa izinkanyezi zezulu, wambonisa nesihlabathi solwandle, ukuthi inzalo yakho iyoba ngangesihlabathi solwandle, iba ngangey'nkanyezi zezulu. Kusho uNkulunkulu, hhayi u-Abraham. Ngicela uku-underline lokho, ma'am, ukuze sikhulume kahle. Underline ukuthi le nto le ikhulunywa uNkulunkulu ethembisa u-Abraham. Uverse number 6 uthi, uGenesis 15 verse number 6, u-Abraham lokho kushiwo uNkulunkulu ukuthi akayikufa angakaba nangane wakukholwa. You understand, ma'am? URomans 10:17 ithi ukukholwa kuvela ngokuzwa. Ngamanye amagama kumele kube khona okhulumayo othembekile, engimazi ukuthi ma ekhulumile akushilo uyakufeza. So ngoba uthembekile lo othembisayo, noma ngingakayibambi into ayishilo, ngoba ngiyamazi ukuthi uyaligcina izwi lakhe, automatically into ayishilo senginayo. Bese angithi uRomans 10 lokade umfunda uthi no, Hebrews 10 uthi ukholekile othembisayo. Shuthi uNkulunkulu akushilo akushintshi, ngoba yilokho akubambile. Kunezinto efuna sizibuka, the difference yokukholwa okushiwo uNkulunkulu nalokho esiyiqambela khona. Owiqambele khona wena usukukholwa ithemba. Okushiwo uNkulunkulu ngawe noma ungakabi nakho yifaith, uthi unakho ungakabi nakho. Amagama, if mina nguNkulunkulu ngithi kuwe, ma'am, ngizokunikeza imoto, mina nguNkulunkulu, angithi mina ngithembekile, mina nguNkulunkulu ngithi ngizokunikeza imoto, automatically wena masewutshela abantu noma uhamba uthi senginemoto, ngoba kusho lo othembekile othembisayo. Uyakholeka, uyaligcina izwi lakho othembisayo. Here's the difference. Zingaki izinto owasukuma wayifakaza esontweni, watshela abazalwane, wasukuma wamemezela esontweni, uthi by faith kulo nyaka zoba no-1, no-2, no-3. Lo nyaka sesiyawuvala, salele nyanga ezimbili, awukabi nazo. Why? Because akushongo uNkulunkulu, kwasho wena. And le faith lesikhuluma ngayo la eBhayibhelini, yaseBhayibhelini nale yesemasontweni, uma unganotice, abefundisi uma besifundisa ifaith basitshela ukuthi thina masidinga izinto asiye kuNkulunkulu, ne sizoba no-1 and 2 3. Ngiyakhumbula ePitori ngivuselele enye inceku yathi kumele ube nefaith le ikwenza ukuthi uze uthathe ikhiya noma zendlu, uye egaraji, ujikajika ey'tolo, uthi by faith emagaraji, by faith nginale moto. Ukuhlanya. Ushintweni uNkulunkulu. Ukuhlanya lokho ngolimi elisenkulu nje, ukuhlanya. Uma unganotice, abefundisi thina masidinga izinto basikhomba kuNkulunkulu. Abafundisi abakhulumi kanje. Ukhuluma iqiniso. Ibandla likaKristu liyahlukumezeka, lihlukunyezwa abantu abasebenzela iziso zabo ngeBhayibheli. Now here's the difference. Uma abefundisi bona, uma thina sinezinto esiyidingayo kuphila whatsoever, imali, bathi asibe nokukholwa kuNkulunkulu, ne kodwa bona uma bedinga imali abasikho, abayi kuNkulunkulu, babe nethemba kithi. Uma bedinga imoto bathi asibashayele imali. Thina masidinga imoto bathi asibe nefaith kuNkulunkulu. Okay, ake ngikwenzele just a simple thing, few nyana things esebhayibhelini ukukhombisa ukuthi what is the difference between hope and faith. Uyakhumbula uJesu uma ufunda, I think Luke chapter 5, ne lithi iBhayibheli uJesu ufika ekuseni, uthola oPetru bebedoba. Ma eqhamuka uJesu, lithi iBhayibheli bebehlanza amanethe abo. Uma eqhamuka uJesu, oPetru akusibona bathi ngoba sesikubonile sibuyisela amanethe. Cha, kwadingakala uJesu athi Asho kubo, something. "Thathani amanethe niwabuyisele ekujuleni." Uthi uPetru, "Yabona la, uthi asibuyisele amanethe khona, kade sidoba kule ndawo, kodwa ke sesibamba ukuthi ngoba sewushilo," kusho uJesu, uPetro etshela uJesu, "ngoba sewushilo uthi asiwabuyisele amanethe, siwabuyisela ngenxa yezwi lakho." That's faith. Asiqhubeke futhi nawe umahluko. Uyakhumbula abafana laba, abafana labo Shadrach, Abednego noMeshach? IBhayibheli lithi uma inkosi izobaphonsa esithandweni somlilo, bathi labafana, "UNkulunkulu wethu uzosikhipha emlilweni." Base bakhumbula ukuthi uNkulunkulu akashongo ukuthi uzobakhipha, kusho bona. Base bathi asilungise kahle kanje, uma kwenzekile angasikhiphi, kuyosala kwazeka. Why basho njalo? Is because uNkulunkulu wayengashongo ukuthi That was uzobakhipha. Yeah, that's what hope, because i-hope ine-possibility ukuthi ingenzeki, kodwa i-faith eshiwo uNkulunkulu, mina ngilinda ku-waiting room nge-faith, akwenzeki ingenzeki. Kena ngingabuza umbuzo wodwa Buza. omfushane. Uthini uNkulunkulu? Because we have to uthi uNkulunkulu, ukukholwa, ukholwa yilokho okushiwo okuze ngezwi. Utheni uNkulunkulu? No, angithi lama sikhuluma nge-faith, lama faith la ngithi la sikhuluma ngawo ebandleni konke, ebandleni nestaff, ukuthi wena uzoba nemoto, uzoshada and uzoba nani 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 nani. Umbuzo uthi uNkulunkulu ushilo yini ukuthi wena by this time uzoshada? Because masisematendeni bathi nqaka bamba ihwanqa, bamba ukuthi nokuthi. uNkulunkulu ushilo yini ukuthi mina ngizoshada kulo nyaka na? That's a question. Because ma uNkulunkulu eshilo ukuthi ngizoshada, ngibamba lokho. Kunetende lithi bamba ihwanqa. Chaza, hey, niyanqaka, kuyanqakiswa la ngaphandle labathi faith iba nokukholwa. Okay, asiqhubeke nomunye wesifazane. Mhlawumbe abanembuzo. Ngikhumbula nesifazane wenesifo semopho for 12 years. UMateyu chapter 9. Ungalifunda verse number 20 and 21. Okay, ifundeka kanje ke, it's Matthew chapter 9 verse 20 and 21. Yebo. Bheka-ke owesifazane owayenomopho iminyaka eyishumi nambili weza emva kwakhe, wathinta umphetho wengubo yakhe. Ngokuba wayethi phakathi kwakhe, "Uma ngingathinta umphetho nje wengubo yakhe, ngingasindiswa." Oh mama, silungise leli verse. Leli verse, lento ekhulunywa lo wesifazane akusiyi-faith. Ihope. I-hope. Ngoba uJesu wayengashongo ukuthi uzophila. Wayeyitshele yena ukuthi mangathinta ingubo kaJesu ngizophila. That's why lithi iBhayibheli wayeyitshelile yena ukuthi mangathinta umphetho wengubo kaJesu ngizophila. Kwakune possibility ukuthi wayengayithinta angaphili, ngoba uNkulunkulu wayengashongo. That's the difference. Uyakhumbula ekufikeni kukaJesu, ekuzalweni kukaJesu? Bathi sale subusisa. Nakho uma ufunda le verse lithi iBhayibheli umoya kaNkulunkulu wawukhulumile kuye ukuthi akayikufa angambonanga umsindisi. Lithi iBhayibheli mayifika uJesu ana 2 years ayobusiswa ethempelini, lithi iBhayibheli wathi, "Noma sengalala ngokuthula inceke yakho, amehlo ami ayibonile insindiso." Why? Kwakhuluma uNkulunkulu, watshela umprofeti ukuthi angeke ufe. Ungambonanga msindisi. The different about faith yasemabandleni nale eseBhayibhelini ukuthi thina siyayiqambela izinto. So mase sibuyela kuncwadi leyifunda kakhulu mase nikhuthuzwa ngempela emasontweni, iHebrew chapter 11, ukukholwa isiqiniseko nani nani. So uma efunda, befunda, uyahleka. Funda iHebrew chapter 11 no, mina silungise. Baningi abantu abalimalayo, baningi kakhulu abantu abalimala, balinyazwa ile nto kuthiwa iba nokholo, iba nokholo. Abanye babo kunabantu abagulayo, kumele badle amaphilisi. Abangawadli amaphilisi bathi, "Nginokholo, ngizophila." UNkulunkulu ushilo yena ukuthi uzophila, because izinto ezisebenze kimi, uNkulunkulu ayikhuluma nami, ngingazi-applyisa abanye abantu uNkulunkulu angashongo. Thina sibamba ukusho kukaNkulunkulu. Uma mina ngigula, uNkulunkulu athe kimi, "Ungawadla amaphilisi, uzophila," ngingathathi the same thing ngiyo-applyisa abanye abantu bafe because mina ngikholelwa kulokho. Ushilo yini? Like the Bible says, kuyobizwa ngangalokhu okubekiwe kuwo. Uma ufunda, I think it's Romans chapter 12, la lithi khona ungacabanga ukuthi umkhulu kunalokho yikho. If okukuthi ifaith oyizwa kuwe, applya yona. Musukufuna yabanye. Cha. Okay, angikho, akusimi engizokwenza isifundisi. Okay, uchapter 11. Verse 1, lijwayelekile leli. Abasikhuthuza ngalo, yazi, you sound like awusuyumfundi. No. Uthi yile lela abanikhuthuza ngalo. Sikhulumela abantu abarojwe kakhulu, barojwe abefundisi. Abanye kunabantu abadayise ngezindlu, abanye baphuma empesheni, kwathatha iy'mali zonke, kuthiwa iba nokukholwa. Ngelinye sobuya ngifuna sikhuluma ngokweshumi lokhu sebhayibhelini, hhayi lokhu kwasemasontweni. Sokhuluma ngako kweshumi, kumele kucace because izinto ey'khulunywayo ebandleni akusizona ezebhayibhelini. Uyazi, ngikwenze a perfect example uma ufuna ukubona ukuthi lezi zinto lezi zidivertwa kanjani. Angithi lasiqala ukufundisa sithe uSara wayemncane kuno-Abraham ngo-10 years. Asikho isifundo kulokho, but ukhona umuntu angathatha the same thing afundisa ukuthi wena kumele ube mdala kunonkosikazi wakho. Angingenza example ngalokho because of that. Na umbuzo ukuthi uma uSara wayemncane kuno-Abraham ngo-10 years, singenaphi thina? That is the same strategy. Uma kufundiswa, kufundwa amavesi afana nalawo engangeni ndawo, kungasona isifundo because itholakala ebhayibhelini bese iphenduka isifundo. Njengalesi sithi zala nani nani. Nani lapha kwakhulunywa ngecouple, lapha kwangakhulunywa ngomfana nentombazana. Icouple yayishadile leya, uNkulunkulu ayibusise. Hhayi emjolweni, bebangajoli lapha, bangakhipitile laba bowu-two, kwakuyicouple. Angifundi. Eyi, washisa amathaba. Isikhathi sethu sithi 25 past 3 o'clock emsakazweni wakhe ACR. Sehleli naye-ke ubaba umfundisi uJK wangwabani-ke ngwakwazwani, usilethela nje isifundo, sifunda ngokukholwa. Beka indlebe, lalela, and singajabula uma ngabe kuwukuthi wena lapho ulalela emakhaya bese nje uyakhomenta. Amakhomenti wenu was so outstanding engawathola last week. Siyabonga kakhulu abantu bekhomenta ukuthi cha, siyabonga, sithole kukhulu, sifunde likhulu. Okay, namhlanje sikhuluma ngokukholwa. Nali ivesi okukhuthuzwa ngalabantu. Isihloko nje sakhona is way, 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 way out of this world. Sithi nje amaqhawe enkolo esivumelwano esidala. Uvesi 1 ke bese lithi, kepha ukukholwa kunguqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Okay, asime lapho before uqedela. Awukwazi ukuba nesiqiniseko, awukwazi ukuba nesiqiniseko ngento or ngento kungekho omethembayo ekubeni nesiqiniseko salento eshoyo. Ngamagama, angikwazi ukuba nesiqiniseko sokuzoba nemoto. Yini into engenza ukuthi ngibe nesiqiniseko? Ukuthi okhulumile akawaqamba amanga, so nginesiqiniseko, and isiqiniseko sami ngiyayithemba izinto enginesiqiniseko kusona. So awukwazi ukukhuluma into uma ungathi mina nginokukholwa ukuthi uzoba nefoni, unaso isiqiniseko? Umbuzo wakho. So uma wena uthi wena uzoba nefoni, unaso yini isiqiniseko? Usithatha. Usithatha. Uyayikholwa ukuba nesiqiniseko ngezinto ey'thenjwayo. So umbuzo wami ukuthi izinto wena oyiclaima ukuthi uzoba nazo, yini isiqiniseko sokuthi lezo zinto uzoba nazo? So i-answer yami ukuthi ongithembisile ukuthi uzoba nefoni, ngiyamazi ukuthi ukholekile. Ukholekile. Othembisayo. So kukholwa ke ukuba nesiqiniseko. Ya. Gcizelela mfundisi. No, because abona masingabamba leyo, bazalwane, ake abekho abantu abazorojwa, abekho abantu abazolimala. Ngeke uhambe uclaim izinto, ngeke uhambe abantu benento enkulu ngoba wena unefaith enkulu. Ukholwa kokuqala, ngithi kumele siqedela lapha, sisaqeda, kunelinye kumele lapho nje kancane, kodwa sibamba lokhu, ukukholwa ukuba nesiqiniseko. Okay, asikhole a few things. Uyakhumbula uma ufuna uchapter 14 incwadi yaNumeri? Abantwana bakwaIsrael, I think from not I think from chapter 13 and 14 ila kuphuma khona izinhloli lezi ngokwezindlu zakwaIsrael. The 12 tribes. Yes, ziyohlola izwe laseKenani. IBhayibheli lithi mazibuya lezi eziwu-12, zibuya zilethe ireport, kwaphuma 10, yaletha ireport: sifikile eKenana, ilihle izwe, yonke into ikhona, konke, kodwa kunamadodana ka-Anaka, amadodana ka-Anaka, amadoda amade, Giant. 6 meter ubude babo. Zithi lezi noma kuthiwa into zabelungu ziyafana, ngeke silunge. Thithe siyibuka thina, sababuka bona, sabona niyintethe. Nabo Nabo, emehlweni abo sasizintethe. Nasi istory lithi iBhayibheli kwaphuma uKhelebe noJoshua, phumela eceleni, bathi labafo laba, uNkulunkulu eshilo ngeKhenana siyolidla. Hayi kodwa what a beautiful statement! Uma ke ukuthi uNkulunkulu ushilo ngempela, sisuke eGibhithe, wathi iKhenana elethu, sinandaba ukuthi amadodana ka-Anaki a-6 meter, amadoda amakhulu alingana noGoliath, asinandaba ukuthi uhlala amabhubesi, uhlala iy'nyoka, asinandaba ukuthi uvalwe ngani, uma uNkulunkulu kuyena oshilo ukuthi iKhenana yelethu. Amen. IKhenana yelethu. Ukholekile. Ukholekile othembisayo. So asibambi, ma'am, musukuhamba uklema izinto uNkulunkulu angayishongo, uzofa ungabi nazo. So uma uyothandaza, Uzoyeka ukukholwa. Uzoyeka ukukholwa ngempela, ngoba wena wathi wena by faith uzoba nomshado, umshado do, by faith uzoba nengane, ingane do, because kunezinto ey'klema singakaqedelwe. Khumbula uma ufunda u-First King chapter 17, ithi iBhayibheli uNkulunkulu wakhuluma no-Eliya umprofethi, ne wathi hamba kunomuzi othile, kulowo muzi lowo kunomfelokazi, uma ufika kulowo mfelokazi uzokondla, ngikhulumile kanye naye. Ithi iBhayibheli umprofethi uma esifika, Akukho kokumondla. Uma efika kukho kokumondla, uthi kwakukhona yena impushana namafutha. Ithi iBhayibheli umprofethi uthi thatha lokhu kunikeze mina kuphela, kusho uNkulunkulu. Uyayicacisa u-Eliya ukuthi no, akusimo sure, because ezinye zezinto ey'khulunywa befundisa ukuthi ngithi mina ngoba ngumshumayeli bese ngisukuma ngimemeza phambi kwabazalwane, iba nokukholo, iba nokukholo, iba nokuthi nokuthi, mina ngumprofethi. Asali ukuthi umprofethi, uNkulunkulu ushilo, yiloko kushoyo. That is the problem ibandla lanamhlanje. Abazalwane abaningi abahluphekayo, abanye bakhipha iy'mali, abanye bathi woze uzotshala ogcobeni, woze uzenza ukuthi nokuthi, uzoba nokuthi nokuthi. The question is one: uNkulunkulu ushilo yini? Ngoba loyo othembisayo ukholekile, uma eshilo, akushilo siyoba nakho. Hayi, angiqedele uverse 1. Ngiqedele uverse 1. Uzwile, ngithi qhubeka ngoba bengibona ukuthi kusele kuningi. Potential was too much. Okay, ake ngiqale phansi kube 1, uthi kepha ke ukukholwa kungukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo. Kuyiqiniso ngezinto ezingabonwa. Okay, manje iphinde sibuyisele ukuthi okokuqala lapha sithe ukukholwa kuyisiqiniseko. Uqiniseko isiphi isiqiniseko onaso ukuthi uzoba nefoni kokuqala? Okwesibili, kuyiqiniso kangakanani ukuthi lokho esingakuboni wena usunakho? So le ndaba yokuthi angazi mina, thina sibuya ngale Pitori, thina singabasePitori thina, le kunamantombazane angashadile siwabona afaka amaringi, athi aprofetha umshado. Angazi noma nikwazi ngapha KwaZulu. EPitori kunamantombazane siwabona thina afaka amaringi, athi aprofetha umshado. Benza into ey'ningi ezenziwayo. Abanye athi adwebe phansi, athi udwebe indlu yakhe, nani nani. Ukuhlanya, because uNkulunkulu akashongo. Thina ukukholwa kwethu asiyicambeli. Yabona, once wayicambela izinto, ukubiza nge-faith, akusi-faith, i-hope. Ngamanye amagama, angithi namhlanje bowazi ukuthi uzozala emsakazweni. Kodwa bengenayo isho. Bongayasho ngoba Bengenaso isiqiniseko. Yebo, Ngoba ukuthi ngikwethemba. ngoba ungethemba ngomuntu mina. That's why uNkulunkulu, mina ke angisena umuntu ukuthi ngaqamba amanga. Ukube uNkulunkulu oshilo ukuthi uzoba khona emsakazweni, wena automatically bomele ukuthi uNkulunkulu usemsakazweni, bathi ukuphi, uthi ukhona. Ngoba uNkulunkulu othembisayo. That is the problem esinalo ebandleni likaKristu, ukuthi izinto ey'ningi abantu abayishoyo nabantu abayikhulumayo. U-Abraham, sonke masimkhotha sithi unguyise wokukholwa, sibukela kuyena. Now the question is one: izinto esiyifundayo nesiyifundiswayo siyithatha eBhayibhelini noma siyayiklema? So uma uyiklemela izinto ngokholwa njengomzalwane, kuningi izinto engazisho mina, ngisukuma ngithi mina ngeke ngigule, mina ngeke ngiba nokuthi nokuthi, kodwa ekugcineni ngingasho ukuthi faith, angithi i-hope. Ngingasho kahle kahle, uNkulunkulu kanti usethembiseni yini le uNkulunkulu akufanele siyibambe ayishilo ngathi? No, aware yini ukuthi izinto abapostoli, okay, ake sithi bandla kudala nje, abebeyithandazela kuhlukilana lokuthandazelwa yithi. Fana leli verse leli enihlala nilifunda leli uma nifuna imali, le athi uJesu kuze kube namhlanje ngicela ngalutho kimi. Do you know ukuthi it's a something different between lezi lesicelayo? Thina lento le lawo mavesi siwa-aplaya ey'motweni, emshadweni and stuff, kanti ibandla lakudala lalikhuluma lezo zinto concerning indaba into kamoya, ukukhula, ukuphila ubungcwele and stuff. Thina asiyithandazeli izinto. Literal things. Yes, thina sikhuluma izinto ey'phathekayo, kufana namavesi afana nokuthi ngemivimba yakho siphilisiwe, le mivimba yakho. Do you know ukuthi lela vesi alikhulumi ngezifo? Isaiah chapter 53. Alikhulumi ngezifo lela vesi. Mfundisi. Ngikutshela iqiniso kuphela. Ngithandaze kangaka. Leli vesi alikhulumi ngezifo. Sengithandaze kangaka. No. Lalela yami. Lela vesi alikaze lakuze lakhuluma ngezifo lela. Kube khona into engiphazamisa, mfundisi. Okay, ngiyakuzwa. Ubusakhuluma ngithi by his stripes we were healed. Yebo. Uthi there's nothing such. No, hayi ukuthi alikho ivesi elikhona lisho njalo, kodwa alikhulumi ngokugula, likhuluma ngey'phambeko, ukuthi thina sasifile. Angithi uthi uPaul waniphilisa nina nanifile ngenxa yey'phambeko zenu. So lela vesi alikhulumi ngokuthi uma uphethwe ikhanda waphilisa umvimbo kaJesu, alingeni. Abafundi beBhayibheli bayakwazi lokho, nabafundisi bayakwazi lokho, ukuthi lela vesi ala-apply endabeni yekhanda nenyongo and stuff. Abafundi beBhayibheli bayakwazi lokho. Kunamaqiniso abafundisi abawaziyo abangafuni kwakhuluma. Ake ngiyenze just a perfect example. UPaul ma eshawa unyazi ubeke ubuka ngenye indlela. Okay, uthi uPaul, abafundi beBhayibheli bathi uPaul wayemfishane, ubona lokufishane lokhu okudelelekile, wemfishane enamehlo amakhulu. Uphona inkathi aye eDamaseko ayohlasela amakholo, eshawa unyazi. IBhayibheli isitshela ukuthi waba nenkinga amehlo, njalo bephuma ubhici emehlweni. That's why amafunda incwadi yeGalatians ithi iBhayibheli abazalwane baseGalatia, ngendlela bebemthanda ngayo uPaul, bebeze befisa ukukhipha amehlo abo bamnikeze kona, ngoba kahle kahle nansi into obelwazi ngoPaul. UPaul into wayeyibhala yayingafani nento ayiyona. Noma amagama, ungabona uPaul obhala iBhayibheli, ubuke yena, kwakuphikisana. Bona kanjani manje? Ingakho simthole ethi uthatha okudelelekile nje akusebenzise. Athi ebuthakathakeni bami nginamandla. So uPaul wayemuntu obuthakathaka ngempela, amehlweni akhe kwakuphuma ubhici. Kodwa just imagine uma ufunda uchapter, I think Second Corinthians chapter 11, uthi nganxusa enkosini, uyakhumbula Ah, lo verse? kwakathathu. Kwaze kwakathathu inkosi phela awususe le nto. Your grace is Wathi lutho. sufficient. Manje just imagine an anointed man of God, sikhuluma ngefaith, anointed man of God enoNkulunkulu, ubhale half ye-New Testament, enoNkulunkulu egcotshiwe. Kuze kube namhlanje siyahlonipha izinto ezibhalwe uPaul, kodwa wathandaza enkosini, acela ukuthi akususwe ifa lokuhlukumezeka kwakhe, akususwe emzimbeni. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi umusa wami ukwanele, athi senganothisa ukuthi ebuthakathakeni bami nginamandla. UPaul wehamba noTimotheo. UTimotheo wayenenkinga yesisu, njalo ekhishwa isisu. Makhishwa, ngiyacabanga, lisho iBhayibheli, ngiyacabanga ukuthi uPaul wambeka izandla uTimotheo, athi by faith, by fire what star naye, wathi metha lutho, isisu kuphela. Wasebaluleka udokotela uLuka uthi ubona lesi sisu lesi, Need wine. uphuzani wayini. And abafundi beBhayibheli bathi lolu hlobo lwewayini uPaul wetshela ngale, tshela uTimotheo, kwakuhlobo lwewayini enjengamaphilisi, njengento yokusiza, njengomuthi, ukuthi uma uphuze lo wayini uyokulekelela. Shothi uma kube usuku iy'nkathi zanamhlanje besingathi no, thatha amaphilisi ukuze lesisu sisizakale. Kodwa ngiyacabanga before uPaul emeluleka ukuthi akathathe iwayini, wamthandazela. In the name of Jesus. Kwathi do lutho isisu. Wathi uyazi ukuthi uPaul eboshiwe eye eRoma, ehamba eItaly, ehamba lamacala akhe, lithi iBhayibheli basesendleleni uNkulunkulu wamtshela, umoya kaNkulunkulu wakhuluma naye ukuthi uhambo nilihamba loba ingozi, umkhumbi uzophahlazeka, Uzophahlazeka. kodwa akekho uzofa. Uyazi ukuthi emveni kokuphahlazeka komkhumbi uPaul wahlala 24 hours emanzini. Ngiyacabanga ukube wena bozothi by fire by force, within 3 minutes ngiyaphuma la, within 3 minutes ngiyaphuma. UPaul understand ukuthi la kulamanzi esihlele kuwona for 24 hours and endaweni ene-ice, it's a part of the plan, futhi uNkulunkulu angeke asikhiphe la usuku lungakapheli. Uthi ababambe amaplanga. Ukuthi bambana amaplanka, kodwa yazini ukuthi akekho umuntu ozofa. Here's the point, ukuthi izinto ey'ningi esiy'klemayo akusizona uNkulunkulu into ayishilo. So uma sazi ukuthi lokhu kusho uNkulunkulu, okay, besiyale endabeni ezithembiso and stuff, nani nani nani, ukuthi uNkulunkulu nani nani. Angithi uma ethi angeke isibonelo ngani, that's why ngithi mina nami uma sibuka iy'thembiso ezisebhayibhelini bese sibuka lokho esikuklemayo kufana for example verse ejwayelekile, azikho iy'khali ne, asikho isikhali. Lelo sikho isikhali ne, bese uli-underline masihamba nalo, sikho isikhali silole labangcwele. Esiyakuphumelela. Ongcwele, ongcwele ne, uyalandelayo, ongcwele noma abangcwele esiyophumelela nalo lonke ulimi elusivukelayo Luye. Lokwahlulela lokhu kuwukulunga kwey'nceku. zikaNkulunkulu, ngoba ukulunga kwazo kuvela kuye. Now ngamagama, wena uthatha lelo verse emveni ukuthi uxabana nomakhelwane, nilwela indaba yey'nkukhu, awuvali gate, ungene iy'nkukhu noma kungene iy'nkukhu emzini kamakhelwane, nani nani, bese umakhelwane uthi ukhuluma nawe, uthi ubanga umsindo, nani nani, bese ungena umemeza uthi asikho isikhali esiloleni ethi u-applya into e-wrong endaweni e-wrong, nani nani. Amavesi la uJesu awakhotha athi, "Jabulani, thokoza uma benithuka ngenxa yami." Bakuthuka ukuthi bayakubona uhamba nendoda, bakuthuka ukuthi udla iminikelo, bakuthuka ukuthi njalo uqoqa imali yeminikelo esontweni, nemali uyayidla, kodwa kumele kwakhiwe. Uma abazalwane bekubuza ukuthi jabulani nithokoze uma benithuka, sokuthuka siyabuza ukuthi imali yeminikelo lo kodwa sithatha iminikelo, kumele kwakhiwe isonto, ishonaphi? U-apply ivese endaweni e-wrong. Msungibuka ka. So masikhuluma nge-faith esebhayibhelini nale faith ekhona namhlanje, akusikho. And aware ukuthi uNkulunkulu meshilo, bazalwane, kufanele basibambeni lokho asekenteni. Uma uNkulunkulu eshilo, okay, nansi into. Uma angithi ey'thembisweni zebhayibheli, ukube sithi ngempela ngempela uNkulunkulu ezethembiso zebhayibheli usithembise thina sonke, usethembisile sonke ngempela ngempela ezethembiso, ngokwezethembiso kwakumele sibe nako konke kwethembisile. Kodwa kunento kumele uyazi ukuthi kuma-individuals, angithi eBhayibheli lakhe sikhuluma ngabapostoli bebodwa, uPaul wayengashadile, abanye abapostoli bebengashadile, hayi ngoba bengathanda ukushada, shothi uNkulunkulu endabeni yomshado it was not part of the plan, noma bebengawuklema indaba yomshado, kodwa uNkulunkulu wayengathandanga ukuthi bashade. So ngamagama, kukhona izinto ezisebhayibhelini ezezethembiso, bese umbuzo ukuthi ngokwe-plan kaNkulunkulu, okay, lesi sethembiso concerning mina, Do I apply? personally, sesingasasiklem siyibandla-ke, mina-ke ngingedwa lezi. Do you know, mama, ukuthi kunabantu abashumela iqiniso langaphandle, iqiniso langempela ngempela, bangamxube nalutho uKristu, kodwa moya emabandleni abo bakhonza bawu-5? Because ukuthi ngishumela iqiniso akunikeza igunya lokuthi kumele ugcwale ibandla, noma ke ngingathi ngizenza konke. uNkulunkulu wazile ukuthi ngizokunikeza abantu abawu-10 ozobashumeza iqiniso, baphile ubungcwele, bafe bezulwini. Noma ke mina ngithi by fire, by force, but whatsoever singayisho, uma uNkulunkulu angashongo, leyo nto leyo ayikho, because sibamba ukusho kukaNkulunkulu. uNkulunkulu uma into ayikhulumile, lokho akushilo kuyenzeka na. Ake sizwe ukuthi uthini. Usemoyeni, sawubona. Siyaphila, unjani? Vala ngane yakithi iredio kancane noma uhlehle eduze komsakazo, siyacela baba. Yebo. Ngakhuluma kamnandi. Yebo. Kodwa nje hayi bakithi, akuphile ukuthi ahambe kahle edolobheni, ahambe kahle edolobheni kubi, ngoba hayi, ngiyabona seziyakhala, ziyakhala ukuthi akabheke, ngoba phela manje uthathe iminikelo yabantu. Bazokushaya abafundi. Izokhala, izokhala, umsakazaluli kanjena uma bahlale bantu baba. Awuzekho? Yabo. Ngiyabonga, sengizihamba qaphela ngempela. Siyabonga mama. No, asikhulume iqiniso, mama. Yeah, bantu. Wathi that's why ngithi mina ngiyafisa sibe sizokhuluma ngomnikelo. Ngiyakufisa ngempela bese sizoxoxa okwesho ukuhlangana nomnikelo, ngoba iqiniso aselikhulumi ngenxa yokuthi kunezinto ey'thile esinga-apply. Uma unganaka kulezi nsuku, bonke abantu abathi babiza, futhi le genge encane engangathi uma wonke umuntu uyajabula ukuthi uma ebiziwe uzoba umfundisi, uzohlonishwa, uzokhothamela umfana omncane. That's why uPaul metshela uTimotheo uthi uma ufundisa ebandleni, angithi emveni kwesikhathi uPaul esehambile, uTimotheo wahamba wayoba umfundisi ebandleni lase-Efesu. So umfundisi uPaul memfundisi lo mfana uTimotheo uthi uma ukhuluma nabazalwane, umama omdala kunawe, khuluma ngathi ukhuluma noma wakho. Noma wakho. Kodwa le genge encane le uma ekhuluma akana unesibindi ukubiza umuntu ngoma wakhe, athi ngane yami. Uthi uPaul uma ukhuluma nabafowenu, khuluma ngathi ukhuluma nobhuti bakho. Bakho. Uma ukhuluma nobaba, khuluma ngathi ukhuluma nobaba wakho. Ade bayezwe nje ebandleni kaKristu. Kujike kube omama abadala bathi baba enganeni encane. Yebo, ngoba ugcotshiwe. Sitshulusini sona lesi? No, iqiniso asikwazi ukuyayikhuluma izinto engamaqiniso futhi esebhayibheli, ngoba iBhayibheli wonke umuntu nabantu abalifundisayo balikhulumela for i-benefit yabo, bakhuliswa ukuthi yonke into izo-applya kubona. So the same faith abasifundisa yona ukuthi masifuna ukukholwa, sifuna ukuphila, sifuna ukuthini, kunomunye ungangibuza ukuthi kuphi, ma'am, kunomunye wayenesifundiso sokuthi abazalwane bangaye ey'bhedlela. Abayibhedlela baphile ngoNkulunkulu. Lo muntu masefa wafe watholakala esesibhedlela efundisa abazalwane ukuthi ebhedlela bangayo. So because i-faith yethu asigcini kube yethu sodwa, sigcina sesi-oppress abanye abantu, kubadukisa kwezinto uNkulunkulu angayishongo angakaze athi. Uma ngiyibuka mina ngingedwa nje concerning izethembiso eseBhayibhelini, uma ngiyi-applya mina, uNkulunkulu avuma ukuthi yes, u-1 and 2 and 3 uzobana. Sikhuluma nge-faith eseBhayibhelini, isitori sethu silapho namhlanje. Uma sikhuluma ngale nto okuthiwa i-faith eseBhayibhelini, sikhuluma sibamba ukusho kukaNkulunkulu. That's why wendele kaMajolo yini wayehlabelela le nto lathi wabamba ukusho, wabamba ukusho kukaNkulunkulu, akayiqambelanga zona izinto. Uma wena ugula, hamba esibhedlela. Uma ukuthi unenkinga, uma ufuna umsebenzi, hamba uyo-apply. Akekho, awukho umsebenzi ozothola ulele endlini. Yonke into oyenza, uma uNkulunkulu angashongo ezintweni ey'thile ney'thile, sukuma athi uma ukuthi umpela ufuna ukubamba i-faith eseBhayibhelini, hamba uyothandaza, uNkulunkulu akhulume. Mese ekhulumile-ke, sesingakubona u-actor wenza zonke izinto. Uma ufaka iringi ukuthi une-faith yomshado, ungashadile, khipha iringi uyibeke phansi. Uma ubambe ikhiya uhambe edrobheni uthi uprofetha imoto, lahla lezo ikhiya, ngoba lokhu ubuhlanya. Thina sibamba ukusho kukaNkulunkulu. UNkulunkulu uma eshilo eBhayibhelini athi 1 and 2 and 3, at the age of 75 uAbraham, uNkulunkulu wathi uzoba nengane, wakubamba lokho ukuthi uzoba nengane. Siyabonga. No, angithi sisibuyisela back to, angithi indaba yokugula kuqala ingathi kunabantu singabakhoda ngisho. Naye uJesu kuthiwa umuntu osizi. Owazi wazi ukugula, yebo, kusho njalo impela uma ebhala izakhe. Okay, angithi ukugula kuqala ngathi khona ufika. Awuqedelelanga. Oh, siphendule. Siphendule ngoba sizothi sibuyela kulo sesikhuluma. Okay, ipointi lami befuna ukuphendula angithi umbuzo uthi masigula senze njani. Ipointi la angisho ukuthi angeke sizogula, angeke siphile. You understand story sami? Story sami sithi ekuguleni kwami uNkulunkulu uthini ngakho? Noma uyakhumbula ukuthi uma uNkulunkulu ekhuluma no prophet ngoEzekiel, ethumela uIsaiah umprofeti, uthi hamba uyomtshela ukuthi lokhu kugula kumphetha ngeke aphile, uzofa. Uzofa. Lithi iBhayibheli uHezekiya uHezekiya waphenduka wasebuza uNkulunkulu ukuthi ngimzwile umprofeti, ngimzwile ke mprofeti, hamba, ngicela ukuthi uNkulunkulu ke yena kube khona oshoyo maqondana nokugula kwami. Lithi iBhayibheli wathi, Nkosi, ekuhambeni kwami nestaff nani nani, akukho yini okuhle ngikwenze? uNkulunkulu wathi okay ke, sengiyayishintsha umqondo, uzophila. 15 years. Yes, ngamanye amagama isitori sithi Usethi ufuna i-sign yokuthi kusho ukuthi uzophila yini. La, okay, asikayi lapho, asikayi. Okay, ngifuna uphendule lo mbuzo lo. Okay, isitori sithi ekuguleni kwakho uNkulunkulu ushilo yini ukuthi lokhu kugulo kwami ugulela ukufa noma yiva eliyohlala likhona emzimbeni? Impendulo i-simple. Uma ngigula kumele ngibuze eNkosini, uNkulunkulu, lokhu kugula ngizophila yini noma ngeke ngiphile? Unga-apply faith uNkulunkulu angayiphendulanga, ngoba akashongo. Umbuzo ukuthi ushilo yini ukuthi uzophila? So uma ngigula kumele ngibuze eNkosini, uNkulunkulu, ukugula uthini ngakho? Ngiyafa noma Ngiyafa noma ngiyaphila, noma kuyiva ngizophila nakho? Ngoba angithi uPaul wagula ngisho. The rest of his life. Yes, wacela uNkulunkulu athi angeke ngilikhiphe. That is the same faith or a hope that we have to apply. Uma ugula, buze eNkosini. Uma kuthi umprofeti ushilo, umprofeti kumele ngibuze ukuthi umprofeti kuphuma kuwe noma kuphuma eNkosini, ngoba abaprofeti bakudala bebengakhuluma izinto ey'phuma emqondweni wabo njengalaba esinabo namhlanje. Bonke abaprofeti iziso, abaprofeti imoto, akekho uprofeti icebo. Ukhona noma kunezenu? Cabanga yami ayifani yini. Kuyiqiniso, ubuhlungu kwesinye isikhathi uku-accepta ukuthi uNkulunkulu akasihlelelanga sonke ngendlela efanayo, kodwa ey'meni zonke nasey'ntweni zonke asingayiclaimi izinto uNkulunkulu angayishongo. Ukube kuyangihambe sizofaka into ekhuluma maba no-WhatsApp, abantu bebhala noma uFacebook, umuntu ebhala athi uNkulunkulu akashongo noma uNkulunkulu ushilo. Uma eshilo kuzoba nemoto, ngizoba nayo. Amadimoni athanda engathandi, befundisi bethanda benga. Uma mina ngibizwe uNkulunkulu, ngizoshumayela, ngizohamba iy'ndawo ngoba ngithunywe uye, ngibizwe uye. Akunendaba ethi esontweni bayangivala noma bangirecognize, bayanginikeza imaga, banginikeza. Uma uNkulunkulu engibizile ukuthi ngizoba isitsha sakhe sokuhamba ngimemezela ivangeli, kuzokwenzeka. Angazi nini, kuphi, kanjani, ngoba ushilo uNkulunkulu. Ukuba kuyangameza ukuthi #ushilo uNkulunkulu. Nangongenayo-ke manje uthini-ke? Uthi yeyi. Aphela amabandla mfundisi, mvaleni lowo mfundisi, uthi uMusa Nyirenda lodwa. Sivalelwa. #uNkulunkulu ushilo yini? Ngempela. Mfundisi, isikhathi sethu siphele nyanya. Asivalelise, sivalelise, sivalelise. Siyabonga kakhulu, siyabonga kubakhulu FM nakumama Sono, siyabonga ma'am, thuba elihle sibe nalo nawe ukufunda entweni eningi. Siyabona kubalaleli endaweni ezahlukahlukene, ibandla eChrist Living Body Fellowship Center, silapha emalayinini lapha eduze deso khona amagesi amahamba sokuqala, sivamise uma isitendela njalo ngamasonto, sikhonzela lapho. Siyabonga kakhulu endaweni ezahlukahlukene. #ushilo yini uNkulunkulu.